Ngokusho kweJohannesburg Water, uhlelo lweRand Water lokulungisa ingqalasizinda yamanzi luzohlukana izigaba ezimbili. Isigaba sokuqala sizoqala ngoLwesihlanu ngomhla ka-29 Meyi ngo-7 ekuseni, iziphele ngomhla ka-2 Juni, kuzobe kuLwesibili ngo-7 ntambama. And then isigaba sesibili sale maintenance singomhla ka-17 July and kuzoba for 12 hours. Nazi izindawo ezizokhahlamezwa ilolu hlelo. Iy'ndawo zizophazamiseka ngokuthi ngeke zibe namanzi noma amanzi azophuma kancane. Iy'ndawo zibala i-Sandton, i-Midrand, i-Roodepoort, i-Randburg, i-Aeroton, i-Orange Farm, i-Lowly, i-Brixton, i-Crosby, i-Hurst Hill, i-Naturena kanye ne-Eagles Nest. IJohannesburg Water ithi kuzothatha isikhathi ukuthi amanzi aphume kompompi. Kubalulekile ukuthi sisho ukuthi i-Rand Water mayisiqedile nge-maintenance kuzothatha iy'nsukwana ukuthi amanzi abuye emva kokuthi i-Rand Water isiqedile ngale maintenance. Kunxuswa izakhamuzi ukuba zithole izindlela zokuzigcinela amanzi ukuze kungaphazamiseki ukuqhubeka kwempilo.